uNamandla Gwenya kwisigqi sase-Afrika. Asuka mfana omncane ngikhumbula ekhaya mina umafakeza mfaka phasi kwesikaphuze chemist iskoti kongena u13 minutes after lapha nayihora ke lesingaki na ihora lesithathu ngisama kuteni isihloko sengoma uyabhala umfana omncane yebo mafakeza ukahle okay alright mana kancane ke khonto engahambi kahle. 1 2 1 2 mic check 1 2 1 2 mafakeza uyangithola. Hello. Azana kho kuhamba kahle mfowethu. Uyaphila futhi umdala njani? Azoke ngani yakwethu ukhumbula ekhaya usuka ngokufaka ingoma emnandi ngokufaka ingoma lapha na ke enamandla angithathela ithuba ngani yakwethu ngubingelele noma ngikwamukele emsakazweni Nanda 88.4 FM. Yebo ngiyabingelela nami abalaleli bomsakazo ngibingelela umsakazo wami ngibingelele wonke umuntu ongalele amadela buthongo ngalesikhathi ngibingelele bonke abantu umafakhiza lo mfana simkhomazi emgangeni kusho kahle impela kwesaphuze khini semgangeni impela Bathi usikhahla kusikhuhlumbana kahleke wendoda uneminyaka emingaki? Ngobeninyaka 27 ngimdala. Unomnyaka u27. Yeah. Ukubhala ingoma ufundephi mfowethu ukufundiswa ubani ngoba yabo nje le iyodwa uyayizwa ukuthi inamandla ibhaliwe ubani okubhalela ingoma yasibhalela isipho sakho ithini wakuyela esikoleni ukubhala ingoma? Ngathi nje isipho sami ukubhala ingoma into engikhule nje ngiyithanda ngikhule ngumlandeli omculo wonke especially bengicule kakhulu kumaskandi so ngakuthanda nomculo nakhona bengibhala ekukhuleni kwami kodwa ngingayitsheli ukuthi lento engiyenzayo ngiyongithatha ngibeke emehlweni abantu ngalelo lesenze ngakhona ngiyazibhalela nje umculo akekho umuntu ongibhalela nasesikoleni ke ngaphinde ngibancoma othisha ababesifundisa isiZulu because kunezinto ababesenzisa zona ezenza ukuthi umuntu akwazi agcine kwazi ukubhala into elalelekayo. Le isuke laphi ingoma ethi ukhumbula ekhaya usemakudeni kwakwenze njani ubhala la? Isuka nje ekugcineni kwenhliziyo nangokucabanga nje ukuthi ngoba mina bhuti anginabo abantwana njengamanje abaphilayo ngisho kanjani so ngangicabanga nje nami njenge-artist ukuthi okay la sebenza ngabantu abakanje kanje so ngangibhalela nje abalaleli bomculo ingoma engicabanga ukuthi bazoyithanda lebala bayithanda kakhulu angikaze ngathola umsebenzi mina oqhelile away from ekhaya cha Safona kithi anguvume ngisho ukuthi uyabona indlela afana ubhala ngayo uyakude phela lapha ukhuluma noqweqwe lo mculo umfoka ngwenya mhlambe nami ngelango ngizothi sengithi sengikhiphile njalo lapho wethu khipha qhawe funa ukufeature mase ngikhipha hayi king phela omemeza phela thi umculo wethu sawenza phansi yabona izagila zomculo yebo lokuthiwa ama crochet thina sakuhlela phansi le ndaweni za ko Pitori lapho na ke Estate Theatre la safunda khona ingoma la safunda khona umculo umuntu obhalayo hayi siyamuzwa ijazz lami awungitshela ngaleyo ngoma ngani yakwethu kwakuthekeni lapha ngifuna ijazz lami khona intombi yakuchoba wakwenzekeni nakhona futhi ngangibhalela nje amasoka kuyenzeka ke njengensizwa ukuthi kukhona umuntu othandana naye kuwe khona lokho ozomboleka bona mhlawumbe gcine ngingaboyanga lapha yakuyijezi nami lapha engangijule kakhulu umyalezo ngangifuna uhambisa wafika yini le ngoma neyaya kenzeka uthandane nomuntu mhlawumbe nihlukane nithi mase nihlukene nalomuntu uthola ukuthi ongeve unenhlanhla nisathandana naye
izinto zikhambela kahle nje uthi mangabe usuwedwa izinto zijike nje I mean uthi wonke unenhlanhla before uthandane naye oh yeah kanjalo before uthandana naye uthi wonke unenhlanhla izihamba kodwa uthi mawusujola naye uthi ungahlukana naye ay ubona ukuthi izinto zami azahambi ngendlela zami ngayo akazi inhlanhla yami yahamba naye lo muntu engangithandana naye yakuzwa mfowethu yayisinedlale it's not about akukho ngejezi kuphela kuyenzeka uthandane nomuntu othi nenhlanhla nje uqobo izohamba naye ngokuthi nanithandana naye so ngangiveza zonke into ekanjalo kuleya ngoma kuphinde kuzoba yilo intoelijezi lami kuyenzeka ukuthi uthandane nomuntu uthola ukuthi uzothatha noma yikepisi noma yini ngingaboyanga lokho mina ngibuye ngikhayisa ngovala ngoba ngiye ngingazi ukuthi noma leyo mpahla yami wayithatha ngona kayithanda noma uyilo yangaleyo ndlela le mhlawumbe ngicela ngicabanga ngwela kuyena izinto ekanjalo yangiveza kuleyo nguzwa kahle mina ngabe khona okwangichoba ijezi lami le wahamba nalo shone soshanguve angikhohlwa vele ngithinta le ngoma nayisisho kanje Kutshela phela asuka khala mfana omncane Mafakhiza kuhlupha lapha na ke isikhathi 6 minutes to ihora lapha na ke lesine manje mfowethu izidlalela ingoma ijezi lami makudeni ziningi nezinye khona thinduku lapha na ke xola sathane thatha induku sikweletele sokubona siyasebenza thina uphetheni manje mfowethu esandleni njengamanje ngisanda kukhipha ingoma yami eyodwa esihloko sithi ugoloko nala engihamba khona nomzukulu umpokaceza engimlande umpokazulu engimlande kwaceza bazokukhumbula nje abantu mhlawumbe ukuthi uvula ifoni yakho uthi yahlangana bese lo mama uvukele icorona ayi ngempela ngembuma ayuyabo angizole nomfowethu umzukulu lapho ingoma yethu ugoloko inethandwa kakhulu kule nsuku eveza ukuthi impela ifike abahla bomxhwele abantu abaningi hayi ngizizwa ukuthi idayisa mfowethu futhi ihambe kakhulu igcina ifike la engaza ngicabanga ukuthi ngafika khona idayise mfowethu isikhathi 5 minutes to 4 5 to 4 idayise mfowethu isikhathi singesakho itholakala kuphi ikona kuma digital platforms somara usalisodedelane number la utholakala khona abafisa abantu ukubhuka usondela uDecember isondela insuku kancibi jana alright phone number yami ngiqala nje ngayo umuntu ophethe ifoni njengamanje ofuna ukukhuluma ngento ezibalekile angabe don't be pain it is 071 959 074 1 iphinde 071 959 074 one ekugcineni nazoka khona leyo engitholakala kuyona for 24 hours ingoma yami ugoloko itholakala kuzo zonke izitolo ezidayisa umculo kodwa mhlawumbe mangathi uya ku Spotify ufika uba nenkinga ungathuki kwaba khona inkinga engihlangana nayo kwaphoqa ukuthi ngiyisende yona ngokukhethekile ngingayibhanqi namanye ama digital stores so ngaqala phathi ngayifaka kabusha so ngenze ungayitholi ngenze ukuthi uyangena uyayithola okay kodwa itholakala kuzo zonke izitolo edayisa umculo ngikwana ku iTunes uzoyithola mobhala uthi uMafakhiza ugoloko noma uthi uMafakhiza featuring Mzukulu ugoloko
angangena umuntu othanda uncoma kakhulu kodwa mangibuka abantu indlela abakhala ngakhona bathi ikhuluma kakhulu leya ngoma ikhuluma kakhulu ngoba ayigcini ngokukhuluma ngogoloko kuphela yeah kodwa ikhuluma ngabo kumanje kunomuntu ongalelo semsebenzini othwele nzima yeah lo muntu lo mangabe eseholile njengoba kuthi December nje balekile ukuthi enze izinto ezibalekile empilweni idingo zakhe bese shiya ingxenye encane ukuthi ayijabulise naye akukuyena ukuthi ijabulisa noma ingane ayithandayo ngaba ukudla omnandi uyayikhiphe angakwazi ukuthi athenge impahla zokugqoka ayithandayo angakwazi ukuthi athenge noma ngabe yini emjabulisayo bese ngifuna ukugologo njengento enami engikholelwe ukuthi abantu abaningi bangayijabulela mangabe ngimsebenzi ngizwa kahle ngizwa kahle mfana ke dihlupha isikhathi ugoloko featuring umzukulu lapha na ke kagogo baqazile mfokazulu kwaceza bathi kugoloko Mafakiza amazwi ogcina mfethu 10 seconds usuvala amazwi ogcina ngicela ukuthi abantu balenze iqiniso uma ukuthi le ngoma ngikhuluma ngoba ayikakahlali ngcono sebedlalile mhlambe nabo sebeyashisela kodwa ngicela ukuthi abantu balenze iqiniso kule ngoma engiyikhiphile ngoba abantu ngiyabona ukuthi bayithakasela imnani ngicela ukuthi baqhubeke bayidlale endaweni ezifanele abahleli bomcimbi nabo ngifisa ukuthi mina ngena umuntu ojwayele ukukhalaza kakhulu ngabahleli bemcimbi ngithi umsebenzi wona ozongilwela kodwa njengamanje ngiyabona ukuthi hayi usishayile isikhathi ngiyafisa ukuthi nabo bengiqalaze futhi abahleli bemcimbi bobasithe nje imali bangasabi nokukhipha imali lokho engingakusho ngizwa kahle qawe mfethu ngokhipha ngayo ingoma yakho ngiyezwe uyakhala uthi isengadlale ngeke ngakhiphi ngayo ngeke ngakhiphi ngayo kulungile qawe sibongo sithemba ukuthi ke konke kuzohamba ngendlela ofisa ngayo ngiyabonga kakhulu nami balaleli bonge isikhathi sakho umsakazo Dazo kulungile kanza kwethu till tomorrow morning same time same place ngizobe ngikhona ngomfoka ngwanye umphathi wefridge elincane Mafakiza ugoloko featuring lapha na ke umzukulu dango Inanda 88.4